I-trick esebenzayo emculweni njengamanje iyodwa. Khipha umsebenzi wakho, akunandaba ukuthi EP, ingoma eyimbili, album. Kodwa nje khipha lokho onakho, ukufake online, abantu abakuthandile bazokukhuphula bekubeke phezulu and futhi bazowulalela umculo wakho. Or ingoma yakho sibambisane le nto Fast Food TV le, la sithola inodayo laphana-ke kwi-page eliku-Facebook liphinde libe naku-Twitter or u-X, ithini 22 Africa. Uthi uNkashembe usejoyine umzukulu, Mthandeni SK noMafikizolo njengabona omaskandi kuphela asebekwazi ukufika ku-1 million wama-monthly listeners ku-Spotify. uNkashembe ngiyayizwa nto leyo odume this year, owaziwe ngengoma yakhe this year enhle emnandi and abantu abayithandayo ahambe eyiphefoma noma yikuphi lapha khona. Kubukeka ngathi ngoba abantu abafuna ukuvuma, kubukeka ngathi uKashembe is the hottest property right now. I don't know, indlela engibona ngayo, I'm just saying things as they are, right? Lapha uKashembe ku-Spotify njengoba nibona ngempela nawu 1 million usukhona. Akanana nekhathalogi etheni, ingoma nje eyivelayo ziwu-4 ehamba phambili. Asanda kuyi-add lethi Ngixole Mntanami remix, ingoma ehamba phambili lethi Ngixole Mntanami na 6.7 million, ilandele isibaya sikaBaba 4 million, uShaka 1.2 million. Uyayibona nto leyo, isela kancane isho 1.3 million. So laphayana akunandaba ukuthi ingoma zakho zingakanani, ziwu-100, ziwu-120. Kubalwa lokhu okuhamba phambili ngesikhathi leso bese kukubeka phezulu. So abantu angazi yini le abasuke ibakhathaza, abangekho kula malista nje ibahlupha emoyeni ngoba la kubalwa into eyenzakalayo. Abantu abangenayo for the last maybe 30 days abangenile ukuthi babe bangakanani. Uma ikhula inamba izo-edeka izifike kulo million lelo. Uma behla futhi bayancipha kancane kancane, kodwa inamba ihlale iyinhle, ihlale ihloniphekile. uKashembe-ke omunye-ke naye kulo nyaka obe ama-beneficiaries ukuthi uma ekhipha ingoma abantu beyithande bembeke kuphi, ebalazweni. Kumanje nje uyaziwa kakhulu. Lapha ku-Spotify top 50 South Africa ingoma yakhe ihleli ku-number 3 ithi Ngixole Mntanami. Ibuya lapho-ke le 1 million abantu lapha bambeke kwi-top 3 and kade ihleli ingoma yakhe lapha phezulu, ilokhu isondela kakhulu. Idlala nje ko-top 10 isikhathi esiningi. Uma uthi uyabheka laphana ku-YouTube, uthi uyabona laphana kuma-top 40 artists laphana ku-YouTube, uhleli number 32 uNkashembe and ingoma yakhe ihleli ku-number 11. Ngithanda ukukholwa ukuthi kuma-trending, if I'm not mistaken, trending chart ethi Ngixole Mntanami remix, uhamba nobani-ke, Footsteps featuring Ntsunge, hey elinye igama leli Ntsunge. Alright, ukhona kona wonke ama-platforms nako-iTunes I believe usekhona cause i-list inde lapha. Uma ngathi uyibukisisa uzothola ukuthi nakhona-ke uyavela laphana kuNkashembe. Yilokho besifuna ukubheka njengamanje ngale nsizwa le ukuthi yena kuza kanjani ukuthi yena ngomsebenzi nje ongemningi nokuba mningi kodwa-ke iy'thole-ke seyiphula amarekhodi angaka le nsizwa. Siyibongele kodwa ukuthi-ke ikwazi ukuthi ikwenze lokho. Uma usebenza kanzima bafowethu, uma usebenza kanzima kuyohleli nje izinto zikulungela, uyohleli ungena kubantu, abantu bokulalela, abantu bawuphusha umsebenzi wakho. Naku-YouTube ikhathalogi yakhona-ke ikhona-ke iy'ngoma nakhona ihamba kahle, ama-views ayaganqenza phambili, izohlanzeka ku-10 million nayo kungekudala, okuyirekhodi leli labafana abancane abasanda kufika abaliphula nje isinomi kanjani badlalela kulona, right? Ividiyo sizoyibamba la befuna isobheka nje ngale nsizwa le ngoba lokhu ikhuphuka. Abantu yes bayiphakamise, yes abantu bayenza ama-post bekhuphuke ngayo, kodwa lokho-ke akube into eqhubekayo engami ngoba kuhle kakhulu ukwenza kule nsizwa. Naye ithatha i-chance ithi iyozama lapha ukucula, kwafike kwahlangana abantu bayemukela. Sithemba ukuthi-ke nizoqhubeka niyiphushe-ke ngoba-ke isazama, hhayi ukuthi sekulungile, isazama. Kusamele-ke iphushe isikhathi impela ukuze nayo ifike ngokwempilo lapho efuna ukufika khona. Ngiyazi ukuthi umculo ungabantu, abantu abenza umculo, abaculi bayacula kuphela kodwa kugcina usuku kube umuntu yena owenza umculo ukuthi uphile, ngoba bayawudlala abantu, bayawustrima. Yibo abantu abathenga amadatha ukuze abaculi bakini bethole i-chance yokuthi yena bedume, right? So ibamba lapho ividiyo sesizohlala nokuzayo, sesizokhuluma ngolunye udaba khona la kwi-Fast Food TV. Siyibonge le nsizwa uKashembe ngoba umculi wesi-4 ukuthi ihlanganise u-1 million Spotify monthly listeners. Nisale kahle.